119. Ishabelelo 119 angazi noma uyasebenza nini. Oh. Thina siyamthanda luna.
ngivamile ukukhuluma lokho kodwa ngiyafisa ukuthi ngilokhu ngiphinda ukuze kungene ezinhlizweni zenu ukuthi inkolo le kaJehova akusiyona inkolo eyadabuka nezulu nomhlaba kodwa inkolo eyafika noNkulunkulu wethu uJehova yafika entabeni yaseSinayi ifika kubantwana bakwaIsrael sithi abantwana bakwaIsrael noma nabo babeyibizwa ukuthi abantwana bakwaIsrael ngoba lenkolo yafika esizweni esasehlukenwe izizwe ezingu-12 kodwa kungabantwana bomuntu oyedwa oyigama lakho alinikezwe uNkulunkulu ukuthi uIsrael kodwa yena kwakuJacob. uNkulunkulu ke wafika ezizweni ezu-12 ezazi zizalwa emndenini owodwa emndenini kaIsrael. Bafika lenkolo yafika abantwana bakwaIsrael besehlana. uNkulunkulu wafikela entabeni iSinayi ezobalethela lenkolo yakhe wabanikeza nomthetho wakhe. Emva kwalokho kwabana abaprofeti abaningi ababeshumayela ivangeli likaNkulunkulu kaIsrael. Ngithena isihloko sale nkonzo sithi ubani uNkulunkulu waseKuphakameni. So ngenkathi lenkolo yaqala yafika kwaIsrael bathi abantwana bakwaIsrael kufike uNkulunkulu wethu sikhonza uNkulunkulu wokhokho bethu sikhonza uNkulunkulu kaAbraham noJakobe Abraham noIsaka noJakobe kodwa yona yafika emndenini kaIsrael uyayise ibake inkolo kaIsrael kwase kukhulunywa ngoNkulunkulu kaIsrael. Yaba nabaprofeti abaningi kodwa emva komprofeti wokugcina okwakunguJesu Kristu lenkolo yabe isiyaphela. Emva kwaJesu Kristu lenkolo ekhuluma ngoJehova yaphela. Yaqala yaphela kancane emva ngenkathi nje abapostoli beshumayeza yayise iqala iyonakala. Kodwa kwahamba ngonyaka ka70 AD amaRoma ayesehlasela abantwana bakwaIsrael. Ngaleso sikhathi base bebizwa kuthiwa amaJuda. Kodwa ekuqaleni babe ngabantwana bakwaIsrael kodwa sebe ngamaJuda ngoba kulaba abantwana abawu-12 kwahamba behlukana imindeni noma izizwe ngoba basebe izizwe ngaleso sikhathi. Kwase kuba khona isizwe sakaJuda. uJuda kwaku indodana kaIsrael noLevi. Lezi zizwe imbili uJuda isizwe sakwaJuda nesizwe sikaLevi baba ndawonye base bakha isizwe sakaJuda esaba kwi-south yaleyo ndawo ababekuyona. Kwase kuthi izizwe eziwu-10 zaba zodwa. Kwase kuba izizwe imbili kuba isizwe sakwaIsrael nesizwe sakwaJuda. Kodwa ngenxa yokuthi base besukile uNkulunkulu bengasamkhonzi uNkulunkulu. Isizwe sokuqala esaqala ukwehlulwa isizwe sakwaIsrael noma ubukhosi bakwaIsrael ngoba babe ubukhosi. Kwaba ubukhosi bakwaIsrael okwaqala ukwehlulwa. Ekuqaleni
kwakukhosi okuhlangene besabuswa uDavide besabuswa nguSolomoni kodwa emva koSolomoni kwase ezinye izizwe zikwazi ukuba zibehlule. Kodwa njengamanje sikhuluma ngesizwe sikaJuda. AmaRoma ahlasela isizwe sakwaJuda ngo-70 AD. Sebehlasele basinqoba. Base bayayithatha iJerusalem beyenza eyabo. Base bathatha ukhosi basezulwini obuseJerusalem sebebusa eRome. Kwase kuyaphela ke inkolo kaJehova njengoba enyangeni edlule noma emasontweni edlule ngeke ngakusho nasemsakazweni ukuthi kuyaba nama creeds lama creeds ayeqeda inkolo kaJehova. Inkolo kaJehova ngokuKristu ayikho akakhonza uJehova ngokuKristu. Kodwa amaKristu ngokufunda iBhayibheli amanye ayamkhonza uJehova. Kodwa ngokwenkolo yamaKristu ekuNew Testament amaKristu akufanele ngabe akhonza uJehova. So uma amaKristu ekhonza uJehova amkhonza as individuals but not as inkolo njengoba ibhalwe kwiNew Testament ngoba emva kwa lokhu ukwehlulwa kwethu sehlulwa amaRomans igama elithi Jehova lavalwa ukuba libe khona enkolweni yoKristu. Yikho uma ufunda iBhayibheli uthatha iOld Testament ufica kukhulunywa ngoJehova kodwa uma uthatha iNew Testament kukhulunywa ngoJesu. Uma berefer noma benza ama-quotations ngoJehova kuye kuthiwa nje inkosi. Kodwa igama elithi Jehova alikho kwiNew Testament ngoba igama elithi Jehova amaRomans aliqeda. Njengoba ngeke ngafunda last week or so yonke into eyayithinta inkolo kaJehova yaqedwa negama likaJehova laqedwa. Ngakho ke ngokusemthethweni uma amaKristu elandela itheology yawo kwakufanele ukuthi bebize igama likaJehova ngoba igama likaJehova alikho enkolweni yabo. Kodwa kwahamba uNkulunkulu wayesethuma uShembe umprofeti ukuthi ezovuselela inkolo kaJehova inkolo yakhe. Uma efika umprofeti wafike wayiphikisa lento ekhulunywa ngamaKristu. Kunegama esakhula sihlabelela elokuthi alikho elinye igama ongasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Angani bakhona nabazulu. AmaKristu aye ethi alikho elinye igama esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu. Wafika ke umprofeti wakuphikisa lokho. Wayesethi alikho elinye igama esingasinda ngalo ngegama ngaphandle kwegama likaJehova. uShembe ngenkathi ethi alikho elinye igama esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJehova wayecorrecta into esho ngamaKristu yokuthi alikho elinye igama esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Wayesethi uShembe cha uJesu wathunywa nguJehova. Ngakho ke anikwazi ukuthi nithi alikho elinye igama esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Mina engithunywe uJehova ngithi alikho elinye igama esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJehova. Sithi ke lesihlabelelo thina siyamthanda lo onokusindiswa. Isihlangu sethu nguJehova onokusindiswa. Thina siyamthanda lo
onokusindiswa. So phelela sonke kuJehova onokusindiswa. Wena uyamdinga lo onokusindiswa. Kuphela kwakhe uJehova onokusindiswa. Alikho lelinye igama esingasinda ngalo. Kuphela igama likaJehova esingasinda ngalo. Asinazi ihlangu esingavika ngazo. Kuphela igama likaJehova esingavika ngalo. Asinazi ikhali esingalwa ngazo. Kuphela igama likaJehova esingalwa ngazo. Imfundiso enkulu le umprofeti owafika wafundisa amaNazaretha ephikisa imfundiso yamaKristu yokuthi igama sekufanele silimemeze igama likaJesu kuphela. Wathi uShembe cha, igama okufanele silibize noma ngabe siyagula, noma ngabe siyalwa, noma ngabe siyavika, noma ngabe senzani, noma ngabe kunjani, igama likaJehova kuphela. Now, imfundiso yamaNazaretha ke isifundisa ngegama likaJehova esingaphila ngazo. Ikhona esihlabeleleni zamaNazaretha yonke inkulumo ikhuluma ngoJehova, ngoba uShembe wayethunywe ukuba ezoqondisa ukukholwa kaJehova, lokhu okwase kubhubhile kubhujiswa inkolo yobuKristu. Ngiyafisa ukuba nazi ukuthi njengoba ngihlale ngisho ukuthi njengoba ngithena ekuqaleni sasibizwa ngokuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Abantwana bakwaIsrael babe ngabantwana bakwaIsrael bakaNkulunkulu. Bebizwa ngokuthi abantwana bakwaIsrael. Kodwa emva kwa70 AD lapha sesinqotshiwe khona sabe sesiyayikhohlwa indaba yokuthi singabantwana bakwaIsrael. Sase siyayikhohlwa indaba kaNkulunkulu uJehova. Wayeseze kufika uShembe ngoba sase siphindele kuleya impilo esasiyiphila ngesikhathi seseGibhithe, sikhonza iThixo, sikhonza amadlozi, sikhonza lokhu nalokhuyana. Sathi ke manje ngeminyakeni yo70 AD sinqotshwa, sehlukana siba kuzo zonke indawo. Sase siyayikhohlwa indaba ukuthi singabantwana bakaIsrael. Sase siyayikhohlwa indaba ukuthi kufike uNkulunkulu kaIsrael. Lo uNkulunkulu esinaye indaba uNkulunkulu kaIsrael. Sayikhohlwa impela leyo nto. Kwaze kwafika uShembe. Uthi ke uShembe kumthandazo weSabatha, ekusihawukeleni kukaJehova ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe, wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kakade. Ekusihawukeleni kukaJehova ekwedukeni kwethu, ngoba after 70 AD seduka nasemthethweni yakhe. Kodwa uJehova wasibuyisela kuye. I don't know whether you understand that. uJehova wasibuyisela kuye. Kusho uShembe usho thina ukuthi saduka emthethweni wakhe, kodwa uJehova wayesesibuyisela kuye ukuba sibuyele ukuba sibe abantwana bakhe, ngoba sasingabantwana bakhe kakade. Kodwa uJehova sekuphelile ukuthi singabantwana bakaJehova, wathuma uShembe ukuba ezosibuyisa ukuba sibuyele sibe abantwana bakhe, ngoba vele sasingabantwana bakhe kakade. Kodwa ngenkathi uShembe ekhuluma lokhu, sifundile lento iminyaka ngeminyaka, sifunda njengesilandelo. Singezwa ukuthi uShembe uthini.
ukuthi ngase uyibuza ukuthi uma ethi uShembe wasibuyisela emthethweni wakhe, uma ngabe kungakho ukuthi sake saba semthethweni sabuswa umthetho kaJehova, uShembe wayethi sibuyela emthethweni wakhe kanjani? Ngoba uma ubuyela entweni kusuke kusho ukuthi kade ukuleyo nto kodwa wawusuyayiyeka leyo nto. Uthi ke uShembe sesibuyela kubantwana kuba siba abantwana. Encwadini kaDeuteronomy 14 verse 1 to 3 kuthi ningabantwana bakaJehova uNkulunkulu wenu, anikugunda ikhanda lenu ngenxa yabafileyo, ngokuba ningabantu abangcwele kuJehova uNkulunkulu wenu. uJehova unikhethile nibe isizwe senzuzo yakhe ngaphezulu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Kwakusho uJehova emandulo ukuthi singabantwana bakhe. Niyakuzwa lokho? Kodwa wayesefika uShembe ezosikhumbuza ukuthi uze ukuzosibuyisela emthethweni kaJehova, njengoba sasingabantwana bakaJehova kwasekuqaleni. Kwihlabelelo 60 verse 4 uthi uShembe wabakhumbula abantu bakhe abanquluzisobala, wabathumela uIsaya inceku yakhe ngokuba elungile. Ngamanye amazwi uShembe uthi uNkulunkulu wasikhumbula. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wake wabanathi sase siyaduka, saduka emthethweni wakhe. Kodwa ngoba wayishilo ukuthi singabantwana bakhe, sisizwe esikhethiwe, uthi ke lapha kwihlabelelo 60 wabakhumbula abantu bakhe abanquluzisobala. Njengenkathi uShembe ethi abanquluzisobala, wayichaza ukuthi ufike esizweni sakwaZulu ebesifaka amabheshu. Kodwa wabathumela uShembe, waba-specific, wathi wabathumela uIsaya Shembe. Lo Isaya kukhulunywa ngo-Isaya waseBhayibhelini, ukhulunywa ngo-Isaya Shembe. Wabathumela uIsaya Shembe inceku yakhe ngoba umsa wakhe uhleli phakade. Njengoba silapha sikhunjulwe uNkulunkulu ngoba sasesedukile. Ukushilo lokuShembe ukuthi seduka, kodwa wasihawukela uNkulunkulu ukuthi laba abantu bami sebengazi impela bephelele ehlathini. Wayese ethumela uIsaya Shembe inceku yakhe. That is the teaching of this church. Ngoba njengoba kade ngisho nje ngithi akufanele amaKristu ngabe abiza igama likaJehova, ngoba i-teaching esencwadini yabo ayinalo igama likaJehova. The New Testament has got no Jehovah. Abantu abangamaKristu bamemeza uJehova, kodwa baphoqiwe ngoba mabe memeza uJehova baphikisa inkolo yabo. Ngoba inkolo yabo ayinayo uJehova. Njengoba sikhuluma ngoJehova nje, it is because inkolo yethu isihlabelelo samaNazaretha sonke amacula over 200 akhuluma ngoJehova. So the content of our book, the content of the teaching of Isaiah Shembe zikhuluma ngoJehova, but the content of the New Testament has got no Jehovah. Has got no Jehovah. Manje na ke uShembe, in order for people not to be confused, he was very specific. Wathi uJehova wathumela uIsaya Shembe inceku yakhe ebathumela esizweni esinquluzisobala, which is us. Which is us. So lento engizama ukulokhu ngichaza kubantu kube khona amaNazaretha asengathi ayayiphikisa, uShembe uyicacisile in our gospel. Wayibhala phansi ukuthi
uthunywe uNkulunkulu, igama lakhe uIsaya. Uthunywe uNkulunkulu. Futhi umprofeti wakucacisa ukuthi uyinzalo yesizwe sakwa-Israyeli, wakubhala phansi ukuthi uyinzalo yesizwe sakwa-Israyeli. Wayibhala wasitshela ngisho indlu ovela kuyo. Ehlabeleleni 74 uthi esikushunyayezwayo ekuphakameni kubasindisile abaningi, yizani nisindiswe. Abangena bejabhile baphuma bejabula, lalelani izizwe nonke, wozani nisindiswe. Kodwa ilokhuza ivesi elibalekile unumber 3 lapha uShembe ethi imbangi yokusa yomndeni kaJuda ibasindisile abaningi, wozani nisindiswe. Imbangi yokusa yomndeni kaJuda ibasindisile abaningi, wozani nisindiswe. Yini imbangi yokusa yomndeni kaJuda? Imbangi yokusa umuntu owenza ukuthi kuse, noma yinto eyenza ukuthi kuse. So imbangi yokusa efike phakathi kwethu, umuntu ofike wenza ukuthi kuse engqondweni zethu, the cause of dawn. Umuntu owenza ukuthi kuse, umuntu owenza ukuthi kukhanye phakathi kwethu, sikhanyiselwe ukuthi singabantwana bakwa-Israyeli. Umprofeti Isaya Shembe. And he has been specific in his teachings. Akazange wavele wathi njena uShembe, because uShembe is a surname. Noma uShembe umprofeti kwakuyigama lakhe, but wayazi ukuthi it will cause confusion. Wayese eyibiza ngegama ezisho ukuthi uNkulunkulu uthumele uIsaya Shembe ukuthi ezoba imbangi yokusa, ezoba i-cause of dawn, ukuthi kuse kubantu, ngoba kubantu kithi kwakumnyama, kithi kwakusebusuku. Imbangi yokusa ungama uthanda ungathi inkanyezi yokusa, njengekhwezi. Uthi-ke uShembe imbangi yokusa ibasindisile abaningi, inkanyezi yokusa ibasindisile abaningi. Lapha-ke ngizama ukuchaza ukuthi nibe nesithombe sokuthi sisukaphi, ukuthi uShembe, uIsaya Shembe, umprofeti uIsaya Shembe, yonke inkolo yethu isencwadini yethu. All that we have to do is to read it properly. Kodwa namhlanje kune confusion enkulu kakhulu ukuthi uma sikhuluma ngoNkulunkulu waseKuphakameni sikhuluma ngobani. Abanye bacabanga ukuthi uNkulunkulu waseKuphakameni umprofeti. Abanye bathi uNkulunkulu waseKuphakameni ngoShembe laba bakhona. Akakho Shembe oNkulunkulu waseKuphakameni. Akakho umholi waleli bandla oNkulunkulu waseKuphakameni. Uma ungaba umholi waleli bandla uvume ukuthi uNkulunkulu waseKuphakameni uzofa esihogweni, ngoba uhlambalaza uNkulunkulu. uNkulunkulu waseKuphakameni uJehova kuphela. Ngisho ingilosi yasho njalo. Ngake ngayibuza le ngibhalele isihloko ngoba ngasibuze engilosini. Ngathi ubani uNkulunkulu waseKuphakameni? Yathi ingilosi uNkulunkulu waseKuphakameni uJehova. Ngase ngiyaqala ngifunda zonke izihlabelelo ngathola ukuthi kukhona uNkulunkulu waseKuphakameni sifundiswe inceko kaNkulunkulu waseKuphakameni. Amen. Ukuthi kukhona uNkulunkulu waseKuphakameni sikufundiswe uShembe ome eqinisweni.
uShembe ukhuluma into engananasi. Uma uShembe ethi uthunywe uNkulunkulu akafihlanga ukuthi uNkulunkulu ungithumile, wazi wayibiza yena wathi uthume uIsaiah Shembe, uthume inceku yakhe uIsaiah, uyithume esizweni esinquluzi sobala, so that no one should be confused ukuthi uShembe wayethunywe uNkulunkulu emthume esizweni esimnyama emthume kithi. Kodwa wabhala futhi phansi ukuthi lokhu osesikufundise khona siyokufundisa izizwe zonke. Siyokufundisa izizwe zonke. Ngiyafisa ukuthi ngikucacise njengoba sikufundiswe ubaba ilanga ukuthi lenkolo yethu imi kanjani. Lenkolo yethu imi kanjani, because into yokuqala okufanele uyazi, uma ungayazi inkolo yakho ukuthi imi kanjani, ukukholwa kwakho ngeke kuqonde. Ukukholwa kwakho ngeke kuqonde. Fanele kuqaleni wazi ukuthi lento engikuyona imi kanjani. Ngoba awukwazi ukuthi uhlale endlini ungayazi ukuthi le ndlu imi kanjani, isukaphi, yakhiwa ubani, kumi kanjani. Yonke into kufanele ube nehistory yayo, yonke into kufanele ube nebackground yayo ukuthi imi kanjani lento. La ngizofunda intshumayelo yenkosi ubaba ilanga ekupage 81 kuya ku82 kwencwadi kaMnyando ethi izintshumayelo zenkosi ilanga. uMnyando wayaye erekhode hayi wayengayirekhodi, wayethathe amakhasete ewabhale phansi. Intshumayelo le kaBabilanga wayishumayela eKuphakameni ikupage 81 no82 kwe-second edition yencwadi kaMnyando ethi izintshumayelo zenkosi ilanga. Uthi ke ubaba ilanga, kodwa ukuphakama lokho akusikho okwenu, akusikho futhi okukaShembe lo obonwayo, okukaNkulunkulu, okukaShembe osezulwini, okukaShembe owakuqalayo lokhu kuhamba. Ngiyaphinda futhi, kodwa ukuphakama lokhu akusikho okwenu, esho ukuphakama lokhu, futhi akusikho okaShembe obonwayo, okukaNkulunkulu, okaShembe osezulwini, okaShembe owakuqalayo lokhu kuhamba. So the sentence says everything about ukuphakama. Ukuthi uShembe okuqala ngokaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wathuma uShembe. But because uShembe wayeyinceku kaNkulunkulu, all the powers and everything delegated him. Uthi ke ubaba ilanga ngokukaShembe ongabonwayo, ngokaShembe osezulwini. uShembe osezulwini ngenkathi ikhuluma ubaba ilanga kwakuwubaba mkhulu. Wathi ngokaShembe lo owakuqalayo lokhu kuhamba, ngokaShembe owaqala ubuNazaretha, ngokaShembe umqali wendlela. Do you follow what I mean? Akusho mina kusho ubaba ilanga owaye esihola esifundisa indaba kaNkulunkulu. Uthi ke ubaba ilanga umani ukugcina lokhu kuhamba kwaseKuphakameni, lo muze ayikuguga, awuyikuncipha, awuyikubaswela abantu abazoza bezokhonza uNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi whilst amabandla amaNazaretha noma amabandla aseKuphakameni enembango ngendaba yaseKuphakameni, enembango ngawo yonke ukukhuluma, kodwa thina ngoba thina sazi indaba enkulu sithunywe uNkulunkulu singayingeni indaba yembango yakho. Indaba yaseKuphakameni singayihlanganisi nezinto zasemhlabeni, ngoba ukuphakama ukuthi kuholwa ngubani noma kufuna ukuholwa ngubani asinandaba nalokho, kodwa thina siyakwazi ukuthi ukuphakama ngokaNkulunkulu. Uma ungase uye eJerusalema, iJerusalema la lihlaselwa, lithathwe ngabanye belidle bebuye kungene njengamanje njena akakho ama-Israel
ama-Israelites aseJerusalem. iJerusalem alidliwa namasulumane ayalithatha nanani. Kodwa thina siyalazi ukuthi iJerusalem ngelikaNkulunkulu. Kodwa futhi siyazi ukuthi iJerusalem lenziwe yonke into lenziwa ngabantu. Kodwa iJerusalem angeke lishintshe ukuba ngelikaNkulunkulu. Uthi-ke ubaba ilanga, kepha lokhu kokwenzeka kuphela uma nikhumbula ukuthi indawo enalomuzi kanye nalokhu kuhamba eniyikho ubuNazaretha. Kanye nalokhu kuhamba eniyikho akunankosi ebonwayo, akusikho okomuntu. ubuNazaretha akunankosi ebonwayo. Umuzi waseKuphakameni awunankosi ebonwayo. Umuzi waseKuphakameni inkosi yawo nguJehova. Umuzi waseKuphakameni uNkulunkulu wawo nguJehova. Uthi-ke ubaba, nansi inkosi yasemaqadini kanye namanye akhona lapha. Wona lamakhosi abantu ngababo. Kodwa nina eyeni inkosi ayibonwa, nguNkulunkulu kuphela, ayikho futhi enye. Ushushembe uthi inkosi yamaNazaretha ayibonwa, nguNkulunkulu kuphela futhi ayikho enye. And njengoba silapha, we need to follow the teachings zomprofeti. We need to follow the teachings zikababa ilanga ngoba zibhalwe phansi. Uma ethi ubaba ilanga inkosi yamaNazaretha ayibonwa, ayikho enye ngaphandle kwaNkulunkulu, ubani ongabuye ethi inkosi yamaNazaretha ikhona ebonwayo? Uthi-ke ubaba ilanga, ngakho nilibambise leli lizwi noma nini, noma singasekho thina emhlabeni, nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lomuzi waseKuphakameni akusiwo owomuntu. Ileyo nto ayifike ingishayisa uvalo ma ethu baba nilibambisise leli lizwi noma nini, noma singasekho thina emhlabeni. Njengoba ngilapha njena, kukhona isikhathi where you'll be quoting me ukuthi umelusi wathini, and that is very important ngoba izinto engiyikhulumayo they are direct from God. Nobaba ke wasifundisa wathi noma engasekho yena singagudluki ekuthenini lobu uNazaretha abunayo inkosi ebonwayo. Wathi lelo lizwi ningasuki kulo noma thina sesahamba emhlabeni, wahamba ngempela ubaba kasekho. Kodwa sekufanele ukuthi sikhohlwe lokho ukuthi wathi ubaba lokhuza ubuNazaretha abunayo inkosi ebonwayo. Sekufanele sikhohlwe ukuthi ubaba kanti wayethi nilibambisise lelo lizwi noma singasekho thina, kanti wayesho ukuthini? Then how do we become wrong uma sitshela abantu ukuthi inkosi yalokukholwa nguJehova kuphela? How do we become wrong uma sitshela abantu ukuthi ubaba ilanga wasifundisa ngokuthi lobu uNazaretha abunaye omnye umuntu, lobu uNazaretha ngokaNkulunkulu, lobu uNazaretha ngokaShembe owakuqalayo lobu uNazaretha. Uyaqhubeka ubaba uthi akukho umuntu ongavela onjengami nje anikhiphe nina endleleni kaShembe. Uzisho yena baba? Uthi akakho umuntu onjengami ongasenikhiphe endleleni kaShembe. Uma ngithi onjengami ngisho ngoba kuye kuthiwe ngiyumholi wamaNazaretha. Usho ubaba ilanga uthi ngithi uma kubakho umuntu onjengami ngoba kuyakuvele umuntu othi umholi wamaNazaretha, kepha angasiye umholi wenu nguShembe kuphela. Uthi-ke ubaba ilanga kuyaye kuvele umuntu ethi umholi wamaNazaretha, kodwa engesiye ngoba umholi wamaNazaretha nguShembe kuphela.
kodwa mathi ubaba onjengami uthi kuyakuthiwa ngimholi wamaNazaretha kodwa angisiyeni umholi wamaNazaretha. Umholi wamaNazaretha ngumprofeti. Uma ubaba esitshela ukuthi umholi wamaNazaretha umprofeti, kungani kufanele simphikise? Kungani kufanele simphikise? Ngoba kusho yena ubaba uthi umholi uthi kuhambe bese kuvela umuntu onjengami nje. Ngithi onjengami njoba nami kuthiwa ngumholi wamaNazaretha. Kusho ushembe ubaba ilanga uthi kuyakuthiwa ngimholi wamaNazaretha kodwa angisiyeni umholi wamaNazaretha. Umholi wamaNazaretha ngushembe umprofeti. Umprofeti igama lakhe kwakushembe. Njoba namhla abantu sebengoshembe nje kodwa ukuthi ushembe kwakuyigama likababa omkhulu. Uthi ke ubaba omkhulu umholi wena ngushembe kuphela kodwa akukho umuntu ongavela athi phambukani endleleni kaShembe, noma ikomiti lamadoda, ibandla labafundisi, noma yinina nonke njengoba nihlangene nje. Kusho ubabila uthi akukho umuntu ongavela ethi sukani entweni esayifundiswa ubaba mkhulu. Akukho umuntu ongasitshela ongathi asiphuza utshwala uma wathi ubaba mkhulu asingaphuza utshwala. Akukho umuntu ongathi kahlabela amadlozi uma ubaba mkhulu wathi asingahlabela amadlozi. Akukho umuntu ongathi asibhule sibe izangoma uma ubaba mkhulu wathi asingabhuli. Kusho ushembe ubabila ukuthi akukho umuntu onganisusa, akakho umholi onganisusa endleleni kababa mkhulu. Ngisho ngaba ikomiti yabafundisi ayikwazi ukuthi isuke endleleni kababa mkhulu. Ngisho ngaba ibandla lonke alikwazi ukuthi lisuke emfundisweni kababa mkhulu. Noma inina nonke njengoba nilapha nje aninakuveza umthetho ophambene noshembe, ngoba leli bandla akusile labantu, akusile lomuntu elasezulwini. Leli bandla akusile labantu, akusile lomuntu elasezulwini. Angazi noma niyamuzwa ushembe uthini. Ukuthi leli bandla akusilone lomuntu, akusilone labantu, ngelasezulwini. Ushembe lo owaphemba lobuNazaretha wayengesiye umuntu, wayevele ezulwini kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni. Wayefike ayiphembe lento esibuthene ngayo, leli sibuthene ngayo. Uthi ubaba ilanga, ubaba mkhulu ushembe lo owasezulwini wayengawumuntu ubaba mkhulu, wayevele ezulwini. Wayengaqali futhi ukufika emhlabeni. Wayefike ayiphembe lento. Wayefike ayiphembe lento esibuthene ngayo, ayishiye acabange ukuthi izosala ilungu. Kodwa emva kwakhe kuvela abantu abanjengami nje. Njengoba nje bebaningi nje oshembe. Uthi bese emva kwaShembe lo owaqamba lento bese kuvela abantu abanjengami nje abangoshembe nabo. Abaye bathi bangabaholi. Kubhala uShembe, kusho ubabila. Bengenawo umoya kaShembe. Kusho ubabila uthi kuyakuvela abantu abangoshembe njengami nje bethi bangabaholi baleli bani. Kodwa bengenawo umoya kaShembe. Lapha kusho uShembe ukuthi umuntu ukuze eholele ibandla akudingi ukuthi efane nobaba ilanga, akudingi ukuthi engakwaShembe, kodwa kufanele kuba abe nomoya kaShembe. What is in question here is not ukuthi ubaba ilanga noma imuphi umuntu wakwaShembe. What is in question is umoya kaShembe, ngoba uma uShembe lo baba ilanga okhuluma ngaye wafika kubaba mkhulu esewumuntu wafike wathi lo moya kuwe wena uShembe ngoba kuwe kungene mina Shembe. Echaza ukuthi umoya kaShembe wangena kubaba mkhulu, wayesenikezwe igama lokuthi uShembe. Njengoba nabantwana bakwaIsrayeli
kwaqanjwa uIsrael ukuthi uIsrael eqanjwa uNkulunkulu kwase kuthi bonke abantu abeza ngaphansi kwakhe kwathiwa abantwana bakwaIsrael mhlambe kube zayisekhona izibongo kwakuthiwa ngoIsrael kodwa zazingakabikho izibongo ngaleso sikhathi ngoba izibongo into ehlala namhlanje namanje na ke uNkulunkulu wafika waqa lo muntu wasezulwini wangena kumuntu ubaba omkhulu wayese eba ushembe wathi ushembe ngoba kuwe kunoshembe kungene mina shembe kwase kuthi bonke abantu abeza emva kwababa omkhulu base baba oshembe kodwa abasiyebona labo shembe basezulwini igama nje ukuthi bangoshembe kodwa ababona labo shembe bakhona oshembe abayidakelwayo bakhona oshembe abathakathayo bakhona oshembe abango businessmen bakhona oshembe abangani umfana osomahlaya oshembe nabo because igama no somahlaya bangoshembe kodwa lo shembe sikhuluma ngaye akusiyena lo shembe lo shembe ubaba ila ngokhuluma ngawo ngoba no Jesu baningi abantu abangoJesu ngoba igama elithi Jesu lisho ukuthi Joshua baningi ngoJoshua kodwa uJesu Kristu munye nakwashembe baningi oshembe kodwa umprofeti Isaiah shembe munye bengenawo umoya kaShembe bese bayayiphambukisa lento njengoba uNazaretha kuphambukile kade esho umfundisi uLokhoza ethi sekukhona amaNazaretha manje aphuza utshwala kunamaNazaretha manje na ayizangoma kunamaNazaretha manje na amaNazaretha ayizangoma amaNazaretha angabathandazi amaNazaretha ayo yonke into ngasoyicabanga ebhedala bayiphambukisile lento kaNkulunkulu kusho usheba kusho mina kusho babila uthi kwaqhamuka abantu abanjengami abathi bangabaholi bese bayayiphambukisa lento ngokuthakatha ba ngoba sibonile awukwazi ukuthi uphuza utshwala bese uvele ukubeka abantu bethu usomholi waleli bandla bese uthi uzofika ukuthi abantu bephuza utshwala njengoba kwenzeka njena awukho umthetho kaNkulunkulu awukho ngoba uNkulunkulu usukile uNkulunkulu usukile manje ke kufanele ukuthi kube umhlaba kube sezulwini kubona ukuthi sinawo umoya kaNkulunkulu singathi nje singamaNazaretha kodwa sibe sesiphambukisile indaba kaNkulunkulu bese sesiphambukisile lento uNkulunkulu owayithuma ushembe wathi abantu mababuyele emthethweni wakhe kufanele sikuprove lokho ngezenzo kufanele lokho sikuprove ngezenzo ukuthi umoya kaShembe ukithi umoya kaShembe usembethe lokho kufanele siprove ngezenzo ukuthi umoya kaShembe uma njengoba ngithi ngumholi nje waleli bandla lamaNazaretha ungembethe nomoya kaShembe uma ngithi ungembethe umoya kaShembe ngithi ungembethe umoya kaShembe kanjani how can I show people ukuthi ungembethe umoya kaShembe ngathi ngiphuma kuleli bandla ngiqala leli bandla kwakukhona abantu ababethi hayi kufanele ke siqhatha abaholi kubonakala ukuthi ubani ngempela onamoya onamandla ngoba to them
ukuthi unamandla kufanele ukuthi uthi mawuthi fire ngiwe phansi. Yabo nginamandla kaNkulunkulu. Bala khamba kanjalo. Akamandla. Ukuthi nginomoya kaShembe kufanele ngibonise ngokuthi ngiyawugcina umthetho kaShembe. Ngiyawugcina umthetho kaNkulunkulu owathuma uShembe ukuthi asikhumbuze wona. Angidingi ukuthi mhlambe kuleli ibandla utholakale ukuthi enqoba izitha abantu bayavuka. Enqoba izitha izifo ziyaphuma and therefore ngempela lo muntu uthunyiwe ezulwini. Awuyazi indaba kaNkulunkulu. Awuyazi indaba kaNkulunkulu. Thina senqatshelo ukuthi senze imangaliso. Yafika athi ngilosi bo lokhuza indaba yemangaliso sithathwe uSathane. So uma nithi nizo leli bandla lizokhula ngokuthi nenza imangaliso ngogcwala zonke izonakali kuleli bandla liyoba likhulu kodwa uNkulunkulu engababikho phakathi kwalo ngoba imangaliso seyithathwe uSathane. So ukuthi ngithunywe uNkulunkulu akufanele ukuthi kubonakale ngokuthi mhlawumbe zikhona imangaliso enzenzayo. Cha, ukuthi ngikhuluma ngithunywe uNkulunkulu kufanele kubonakale ngoba ngikhuluma indaba kaNkulunkulu. Bonke abantu masay ukuthi noma umuntu engekho kuleli ibandla noma ekuphethi kodwa kukhulunywa indaba kaNkulunkulu lapha. Kukhulunywa indaba kaNkulunkulu. Akudla, kukhulunywa indaba kaNkulunkulu. Ngisho ukuthi ke bengikhuluma indaba kaNkulunkulu waseKuphakameni. Ukuthi uShembe wafike waqhamuka noNkulunkulu waseKuphakameni. Ngoba ukuphakama umuzi kaNkulunkulu akusiwona umuntu. UShembe uthi ukuphakama umuzi kaNkulunkulu. uShembe wasifundisa ngoNkulunkulu waseKuphakameni. Ekuqaleni kwakhulunywa ngoNkulunkulu kaIsrael. Sahamba saduka savuka sesivuka noShembe sasesiba noNkulunkulu kaShembe. Njengoba silapha singabantu abalandela uNkulunkulu kaShembe. Ngoba uShembe ofike wasifundisa ngoNkulunkulu uNkulunkulu kaShembe esimlandelayo uJehova. Thina sakhula kunjalo abazali bethu babethi bekhuluma ngoNkulunkulu kaShembe. Ngaso sonke isikhathi babekhuluma ngoNkulunkulu kaShembe. uNkulunkulu kaShembe uyafana noNkulunkulu kaIsrael, uNkulunkulu oyedwa. Uthi ke uShembe ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela kuye uNkulunkulu ukube sibe ngabantwana bakhe njengoba besivele singabantwana bakhe kakade. Singabantwana bakhe kakade. Wathumela uIsaya inceku yakhe ukuba izophendula isizwe esinquluzisobala ngoba uNkulunkulu elungile. Wathumela uIsaya inceku yakhe ukuba ezohlala phakathi kwethu ngoba elungile. Inkosi busile khona Yesu. Amen. Inkosi busise ukuphakama kwemali. Amen. Sizofunda